ukube ngangazi lamhlaweni kunzima, ngangiyotshela uma nobaba bengangilethi, ngoba manje kubuhlungu kezwela we mama, kezwela we baba. Ukube ngangazi lamhlaweni kunzima, ngangiyotshela uma nobaba bengangilethi, ngoba manje kubuhlungu kezwela we mama, kezwela we baba. Angoba manje baba kubuhlungu, angoba we mama kubuhlungu. Ngesinto mina angisakhoni angisakhoni we baba. Okusho ukuthi lamhlaweni kuzelwe imali, ngoba nginamali lana uthole ngisho umsebenzi. Imisebenzi yamanje seyidingwa imali we, wesimakade thethelela, thethelela we baba abantu bakho, athethelela wabingane zakho. Angoba baba umzima lo mhlaba uyahlaba we baba. Lamhlaweni sinabantu abanongona, alamhlaweni sinabantu abayisitha kithi. Uze ufise ngisho ukuyibulala we ma, ufise ukuyikhipha umphefumulo. Ukube ngangazi lamhlaweni kunzima, ngangiyotshela uma nobaba bengangilethi, ngoba manje kubuhlungu kezwela we mama, kezwela we baba. Ukube ngangazi lamhlaweni kunzima, ngangiyotshela uma nobaba bengangilethi, ngoba manje kubuhlungu kezwela we mama, kezwela